Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Cloth game. Leyanto ningalibhali igama lesizulu, ningalibhali igama le-English. Asiyibambe lapho ukuthi cloth ngokwe-language yakwi-social media. UMakhumalo obizile ukuthi amandla akhona, waze wacula uMakhumalo wathi asekhona amandla, wathi uMakhumalo phela-ke uMakhwela azabe khona futhi umqualifye ngokwemizamo, ngoku-action obaba uMsiliku. uMacele nosisi bakhe ababili bakhulume ngepeni elishodelwe u-inki, bathi uMacele huye owathola wonke u-inki ophelele, okusho ukuthi usefika emuva useyothola lokho kukhona ngoba kade lalibhala ipeni. Mayeni uthi akafune umuntu okhathele, akashintshe indlela adla ngayo, ajime ngoba u2 minutes awuzumhlalisela abantu abawu5. Inkinga-ke yini kusekuba ngathi uMacele kuphela umayeni kuphela okhulume ngale cloth game noma oquestionayo obuzayo, waze wahleka kuMsiliku wathi, hawu, yazi yonke indawo la ngiphuma khona ngibuzwa ngalento, okusho ukuthi ngikhathazekile. Manje kufanele kube umayeni esimenze delele. Umayeni uthe kanti wena uyena yini u2 minutes noodles. Wathi, hayi wena mayeni ngizovele ngikuncishe ngoba uyadelela, behleka. Wena kanti udliwa yini ngale TV show? Hayi umayeni uyadelela, wehlisa isithunzi. uMakhumalo uze wacula wathi akhona amandla, shuthi sebezwena amandla. Base phela ingane le, ingane izosheshe ibaleke mawukuthi kanjani. uMacele nosisi bakhe baze balinganisa ukubhala, besho ipeni ukuthi ipeni lifika lino-inki ogcwele, kodwa mawulobe usebenza u-inki uyehla lize lisale no-inki omncane. Liyabhala lona kodwa kuyasho ukuthi u-inki sewu-weak ngathi hayibo. Leyana-ke bekufanele kube eyabo. Uyabo lezi ngxoxo lezi ozazi ukuthi ziba khona kodwa nje izinto lezi zakini eyi-private. Ngisuke ngisho into enjalo-ke kuma-comment ngithi ngiyayazi enye into ukuthi uyayicabanga kodwa ungayibhali la comment section. Sekuyinto engiyibuka ngathi iyahlambalaza. Uma kuwukuthi-ke amakhosikazi ubona emdelelile ngokuquestiona indaba yomdavazo, uMakhumalo, uMacele, umayeni abakhulume ngakho, akuyena umayeni kuphela. Umehluko umayeni uqale kuqala ukukhuluma ngaleyo nto ukuthi hey, engathi nje uzokhona yini. Kwase kuba umayeni-ke uthi weMakhwela-ke la ukhona, nansi imeseji yakho, hamba. uMakhwela-ke asazi ukuthi yena abambe imoto, abambe indlu eyelo, adle u-shut-up noma athathe le meseji, ngoba ikhona yona imeseji laphayana. Ongayitholanga-ke imdlulile, alikho iphutha. Bye.